I-Kaizer Chiefs ayikasithathi isinqumo esiwujuqu ngekusasa lika-Castor Semenya njengoba inkontileka yakhe isalelwe izinyanga ezintathu kuphela. Lo mdlali wasesiswini osemkantshubomvu akasitholi isikhathi esiningi sokudlala kule sizini, kanti uvamise ukusetshenziswa njengomdlali ongena esuka ebhentshini. Uhlala isikhathi sonke ebhentshini ngenkathi iqembu libhaxabulwa kanzima i-Orlando Pirates ngo-3-0 ngomgqibelo, okudale imibiko yokuthi isikhathi sakhe eNatarena sesiyaphela. Imithombo iveza ukuthi iqembu alikaxhumane nalo mdlalo neminyaka engu-35 mayelana nenkontileka entsha. USirino wasayina inkontileka yeminyaka emibili ngo-2024 ngemva kokuphuma kweMamelodi Sundowns. Nakuba bekulindeleka ukuthi inkontileka yakhe ivuselelwe, njengamanje azikho izimpawu ezikhombisa ukuthi uzoqhubeka eNatarena ngemva kwale sizini. Ukufika kukaLebohang Maboa kumphelisa amandla uSirino. uMaboa sekunguyena iphepha eliphambili njengoba ekhethwa kakhulu esiswini. Lokhu kwehliswa kweqhaza lakhe kuhluke kakhulu kunesizini yakhe yokuqala kwe-Chiefs, lapho abayinsika ekusizeni iqembu linqobe i-Nedbank Cup. uSirino waduma kakhulu kwiMamelodi Sundowns lapho adlala khona iminyaka eyisithupha enqoba izicoco eziningi ngemuva kokuphuma kwiClub Bolívar ngo-2018. Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uMiguel Cardoso uncome kakhulu umgadli uIkrem Reyners ngeqhaza lakhe elinqobisa iqembu ngo-3-1 bebhekene neSekhukhune United, okwenza ama-Brazilians ahlala ayilingana ngamaphuzu angu-41 ne-Orlando Pirates eqhwakele. Emva kokuba igoli likaMarcelo Alanda liphendulwe ngelika-Bradley Grob, uReyners uqinisekisa ukunqoba ngamagoli amabili kwi-second half, ukukhombisa ukuthi kwethenjwa ngabasebenzi bezobuchwepheshe bekufanele. Nangaphezu kokwehla kwefomu yakhe emuva nje, uCardoso uphawula ukuthi nakuba iqembu lishayeke kancane kwihafu yokuqala, ukungena kukaReyners kanye noMonapule Salengo osanda kufika ngoJanuwari kusize ekutheni iqembu lidlale ngentshisekelo ukuze lithole amaphuzu abalulekile.